Mazana. Hayi wemara zolalela. Hey, yabona. Hey. Hayi man. Akuyenziwa lento oyenzayo. Uyanokha kuqala, uvunyelwe, ebese uyangena. Awuvele udlulundela ngale ndlela owenza ngayo man. Basta. Okay Maras, okay. Buka. Cabanga igane kasisi lapha umzwakhe. Usemasana waphasa umetric endlela emangalisayo ngale ndlela. Yayibona leyo uphase nje ngokubhatshela ono distinction abo 5 Maras. Yase this Maras. Bhatshela metric distinction. Hey izona Habi. Isimanga. Mana wephara. Yazi. Kusomele wenze i-DNA test lapha kimi. Hey. Yazi. Mana-ke Maras. DNA yani futhi manje le. Kakutshela ngo-matric no distinction ngitshela ngama-DNA. Ngihlangana kanjani lezi zinto zombili? Cha, mana-ke phara mana. Imake mfowethu. Ifuze bani lengane lapha kimi mawucabanga? Ubani nje ohlakaniphile ngoba uma wayo ngangifunda naye mina. Uyawazi nawe lokho. Ngangifunda naye and iwest kokuyibhedela ke kuyena. Wayekotsheliswa yimina. Nawe yazi-ke phara mawukotsheliswa yimina pho. Yimina pho. Angifuni uyayibona nawe le. Angifuni nokuyikhuluma ke nje ababo wakhona. Kuyasibhedela vele into endala. Kahle nje akekho uhlakaniphile lapha kimi. So ifuze bani lengane le? Awuboni kumele kwenziwe i-DNA test, eh? Mana-ke Marazo mana. Uma uthi wayekotsheliswa wena pho. Usho ukuthini Marazo kuleyo nkulumo? Uthini leyo nkulumo Marazo? Noma vele mhlawumbe na uDom. Wefara uthini? Marazo mana ngiyabuza mina.